Uma angithanda ngempela uye ngomukela angijena. Lolu thambo lwade langiphe imvimvi yokudlalela titsakamiva. Ngifoba inhlitiyo ngigeze amanxeba nangisho tibe tidlala ngami. Namhla ngifuna kumkhomba umzono tshwala nomathemba. Nomathemba. Noma ungathula siyabjabza emfati iveke namabhiliki libhayisikili lekase ligitshelwa. Likhaya lababe ngalivusa njani elihlongandlebe lemfati ivo lihamba ivula imlonde konke konke la mmangweni. Baba, ingani mihla namalanga hlezi sithatha amacala? Lezi nsolo ongisola ngazo nale inhlambo ongithiwa ngazo zayilimaza yami inhliziyo. Wena uthembisa ukungithanda, wathembisa ukungihlonipha nokunginakekela. Kodwa usuphenduka isilwane esingidlayo mihla namalanga kancane kancane. Emacala mkama ohlala khona. Emandla ama wakunedisa impela ngiyabona inhlonipho uyayidzinga. Ngikunikela ithambo sineke nenhlonipho kwafana. Lami nawe lithuna ngiyalimba namhla siyawufulathela. Yithi madloti ungibuke emehlweni nomathemba ngiyakhuluma. Hawu, hawu. Amadlozi baba. Uthi nginesandla. Injabulo asayati ubeka mina elicala. Njalo ungaya kulabafahle ngihlanyela nabo uthi kweligama lami ubuye ungifulathele. Cha. Kulungile manje. Vele usukuthethe konke kimi. Usungiphuce nenjabulo yami. Amaphupho amashabalele ngethemba lokukuthanda nokweseka. Ngoba nina nobunembeza wakho ninobufakazi ukuthi nipenda ngobenda inyama ngayidlanga. Lamacala ongithweswa wona mina ngiwazi. Ngate ngasithatha ngasilobola sidaladala semfati imvole ngenantalo. Wakhipha tisu wadiphonsa emfuleni usakhula namhluhluleka kungipha imvothana ufuna kudla emafa babe. Kulolu thambo asinzawo sengithatha isinqumo sitawudla lokhu silale singaphinzi sivuke anginangelibe kuyaphikisa. Yeyi, nina madoda, nihluleka ukuzethemba nina bese nithatha leso sono nesithusa thina. Nicede nithathe lawo maqala niwenze iqiniso engqondweni zenu. Ngathi ngadisola ngiyadibuda mhla ngihlangana nawe yini le yangiphocelele kokuthanzeni ngoba luthambo nawe nichelelene. Ukwade kudlala ngemizwa ubuye ubeke mina elicala. Akukho lengingakuzamanga ukukukhomba ngiyakuthanda kuyafana. Udlala ngami noma sobona ungibhela lithuna asiyiphethe ngomthandazo silalelo obuthe. Vele uyangifebela kaze ukhipha tisu namhla udenda msulwa. Nithi thina sibulala abantu abenu. Niyakhohlwa ngey'nhlungu enizwiswa sona. Ngiyikhulisa njani ingane engithi uma ngiyibona ingivusele inxeba lomuntu wafika kimi wangithembisa uthando wangithembisa nako konke ngazinikela kuye. Waqede wangishiya. Usuphinde waphekwa kwayena leyo ngane. Nina nikhohliwe ngako konke lokhu. Uma ngabe nawubona mina ubona imfe yokudlalela ngidakufaka emgceni insimbi ngiyayigoba. Nini ngikutshela mangilibeka ulibeki. Ungilwisa ngemagama sowuphenvuka imvuza uve emandla bamba takho tivani ingalo yemthetho uyibeke eceleni. Usungihlukumezile wangishaya ngoba ngingenamandla ngiwesifazane. Kodwa leyo kusibulala yona. Kanti unembeza ukuphi kini? Seniphenduka izilwane zazendle ezingalawuleki. Niyingozi ngoba nibhaca ngegama lothando kanti niyazazi inhloso zenu. Leli thambo ibeke eceleni. Uyanginyathela ungiva ngeluthi ngoba ubona umcomva awuphelelanga ufuna ukungibhalisa ejele. Kulesikhathi lesiphila kuso nifumbethe wonke emalungelo emaqiniso awasabuka umkhonto sewuvele ubhekise ngakithi isibhadlele kwehluleka kubamba similo kwenu. Giyani ngemalungelo yami nawe seyovula emazulwini incwadi. Mina Mandla sengikhathele vele. Isifiso sami manje ukulala ngingabe ngisavuka. Sekwanele manje. Usugaze kwezakala manje. Noma ungalala le mphefumulo wayikhipha ingenacala yokuvusa kulobo buthongo bangunaphakade sheso sakho sithe. Umuntu wesifazane neliqiniso okuchelelene nineliqinisa lathi niphila impungo yemanga. Kunini ngihleli nawe ungihamba ngemuva ufeza tinjongo takho ngebumnyama utshela kusoze kwakhanya. Kodwa Mandla asikhulume ungangibulali themba lami. Okwanakele ngemlomo sengaphinde kulungiseke futhi ngemlomo. Uma kwehlula ngibuyisele emuva. Indoda sibili ayisiphakamisi isandla. Umfati locofo akaliphakamisi livi. Elithamveni lanamuhla kubita nifunze impilo nifunzane kude niphumelele. It's a voice against gender based violence ngemagama asakhane. Ngetandla sibambane kube mnanzi siphakamiselane itandla yalababili ayiphelele kulababili wesithathu akathingeki.